ayifani nengane zabafowethu. Sile wena bakudlisela ukuthi ungayizwa lento. Abazali bayivisa ngane yabo. Ubalekela ukondla ingane. Bhuta uyazi lento uphume lento bhuta uyazi. Uphume lento ungangena. Awukhona manje ubize wena. Ubhuti uzosisiza, uzositholela udokotela uzosenzela i-DNA. Udokotela okwazi awuyithole ingane wena. Awuyithole ingane. Ihlulekile mina. Ihlulekile ngikutshela. Inkinga lo uyathanda ukufaka abantu othandweni letha ngathi babekhona abantu wale kasulala nami wena. Uyathanda ukufaka abantu othandweni. Uzoyihambisa ingane. Uzoyandini. Angifuni ngoba uyazi useyakhe lengane angithi akhe yokungakho lokho uma awubhuti bakho bahlangana mina ingane yami ifana nobhuti bakho uthi sala wena uyasangana. Sifana sonke ekhaya bamnyama ingane yakho kutheni ezomhlophe. Ingane izofana kanjani nobhuti bakho kodwa sala wena. Lengane imhlophe ihlukile ekhaya. Mangibuka mina njani? Nginjani uyangimhlophe wena. Awukho mhlophe. Besangana nodlisiwe wena olumuthi la ekhanda lakho ufuna ukuphalaza wena. Mina ukuphalaza. Abazali bakho bayadlisa wethu. Awungeke bangidlisa baza bangilahlekisa abazali bami lento abayisho maya. Ngiyambona yabo lo muntu ushintshile hayi akanje lo muntu lo yabo lo hayi angimazi nje. Yini ikulisa kangaka? Into engilisa kangaka DNA testing kuphela. DNA testing. Inkinga uyazi ukuthi eyakhe lengane and ilonto ngeke ngifune seku DNA kanti ingane ngiyazi ukuthi eyami. Mina ngihambe ngilala nalo ngishimshinga ngihambe ngolala nalo indaba uzothi ungithemba kodwa ngumuntu esifazane ngilala nawe uyangazi ngilala nawe. Ngithemba kalanga. Angithemba kalanga. Uyinja wena yes uyinja. Hayi wosesami so. Uyangicika lo uyangicika. Sola sesami hawo. Uyangicika lo uyangicika. Akekho. Uyanganyanyisa. Ucela DNA. Into elula le DNA test kuphela kwengane. Kwengane. Ngoba ngisanganela wena. Uyangisanganela. Socela abazalini. Abazali bami bazohlambalaseka ngithi. Ufuna ukuhlambalasa abazali bami? Wena yini kanti? Yini ufuna ukuhlambalasa abazali bami? Khathele mina. Kade manje sele ngidumise kabe ndawo. Ufebe mina manje. Lento le iyaduma mina. Sengiyakufuna ukuthi uyise. Ngisana nawe futhi. Ndala futhi. Hayibo uyisona ntombazana. Ukhulume nomuntu wakho mncenge uyazi mina. Mani ngambani phela musumshaya nawe. Tatala khona. Yabona senilahle mayikami yabona. Hayibo. Tatala. Ngicela nimi. Hayibo. Ngicela nimi bafethu. Ukuthi sengikhathele lo. Yes ngikhathele uyena naba ubhuti bakhe. Ubhuti wami lokho, uma wami lokho. Lokho ingane lokho. Lo ubalekela ukondla ingane lo. Ubalekela ukondla lo bhuti. Anginankinga nokondla ingane. Abazali baba banankinga nokondla ingane. Ufaka abazali kuyilento ukuthi uphila nakho. Umsebenzi uyazi ukuthi umsebenzi. Abanye abantu abayondla ingane isicelo yondlela. Wena mentanta nje bangavela angisebenzi. Imali wena Angiyondli mina yes uyondlela nawe. Ngithuluma nanginika imali ukuthi lo mebaleka ngikwazi ukondla ingane. Right futhi kakhulu futhi into engicela kakhulu lo. Emoya yami yaphuma ngola lo ngobani uyena abazali bakho uyena abazali bakho uyena abazali bakhe ingane lokho njalo mamela akhiphe into enganeni akafuna ukuyikhipha uzoqala ikhiphe kaNkulumo ngobani kodwa ingane kweyakhe abantu engizongicela kubona imali uyazi angisebenzi uyana akayazi proof balesikhathi ekhumula iblue akayazi proof balesikhathi ekhumula iblue salala ukulala kodwa phela angikholwa ukuthi uzongisanganisa lalela babeke pha abazali bami ngala ukukhumula ipheni lami ngisuno nokukhola ongelalela Basuka la sekubazali. Uzokusiza ngalo bhuti omlethela. Uzongisiza. Ekhayandlana sifayo nje ungondlela kukhona. Yena yakhe ingane uyayithemba wakho umuntu wakho uyamthemba. Kuba nami ngenzeni? Uyamthemba wakho umuntu. Ekabani ingane? Vele kade ngabona. Indoda yami engithanda wena ngithi uyinja ndami usithi ngiyahamba. Wena? Kamshini ngevela Yes. Uzobangela ababhuti ohamba nabo la. Ongevulungile standard. Ngikwazi. Uyinja. Hamba nawe. Ngibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi uyangibuka lapha efonini yakho uyangibuka kwi-laptop yakho uyangibuka nase-TV yakho ngiyabona la mangibheka ukuthi abantu bayangibuka ema-TV bayangibuka kuma-laptop bayangibuka nasemafonini bafethu siya-appreciate lokho siyiMakhaya TV bafethu umndeni wethu-ke lo wamukelekile nginiphathele umfowethu la ongitshele indaba engangiphathanga kahle kodwa ngase ngithi angikwazi ukuthi ngiyilalele ngedwa angizoyilalela sesiyilalela sodwa sicela uyilalele lapha emakhaya okay ngizoyifaka i-voucher eyodwa kule video lo ngizofaka i-voucher eyodwa yaka 1 for you uzobhetha ngayo ke ku-EasyBet niyalazi udaba eMakhaya TV EasyBet into ekanje ngizoyifaka kuma comment oyithole eqala kule comment ephiniwe ngizoyifakela khona kodwa ke udaba lizile ngami lingumfowethu mfethu yaphela Yaphela kunjani? yaphela ethi igama bani Luzuku igama. Luzuku. Suka ngapha eMlazi. Kwenze njani mfethu? Ngiza lapha ngoba ngihlushoma wengane yami. Okay. Sinengane la manje angiyiqondi kahle nasekhaya abayiqondi.
bacele i-DNA manje yena akafuni sekwi-DNA Akafuni izidini. ushona le nale mangimbeka esitorini ukuthi nasekhaya bangipressurize abantu bakhathele ukondla ingane abangayiqondi kahle njalo makufanele sicela imali ekhaya yokuthi ngondlela ingane le bayakhalaza bathi le ngane asiyiqonda ayifani nezinye ingane zabafowethu laba abangaphambi kwami abanazo nabo izingane. Yabo manje ngize lapha ekhaya ngoba manje cabanga ukuthi mhlambe ngangisiza ukuthi nikhulume naye kangcono ngoba mina sengihlulekile isikhathi esiningi ngimcela. Nembuzo nje embala bethu ungadini. Yebo. Uyaveza ukuthi ekhaya kini bathi abayiqondi. Ngifuna ukwazi ukuthi before kini bethi abayiqondi ingane wena because uwo omazi kangcono umuntu wakho ufila kanjani uma ubuka izimo uyamthemba wena uwedwa ke sibakhipha uthini wena? Ayi nama ngina ukungamethembi ngoba ngesikhathi ngithandana naye wayena ukuthi ahambe indlela engaziqondi ahambe mhlambe abuye ngakusasa kumina bese ngichazela ukuthi ubehambe nabangani bakhe bephumile kuphuzwa kanje. Manje ke etshwaleni ziningi into ezenzeka khona maniphumile niyathola ukuthi ngigcine sekwenzeka into ebeningazihlosanga gcine-ke yabo sekwenzeka kanje nami ngeke ngize ngithembe ukuthi le ngane eyami because nale ngane imhlophe kanti ekhaya vele ke sibamnyama nje sidalo sasekhaya ingawo ngibuye ngibe nensolo ukuthi le ngane le ngenzeka ukuthi khona ukushaya amanzi. Okay, sibuye kule issue yabakini. So ingane iyondliwa abazali bakho? Ya ingane iyondliwa uma ngoba mina ngisebenzi benobaba bahlanganisa. So manje bayasothi ingane akusiyakho and abafuni ukuthi bemoshe imali yabo endaweni erong. Bayasola ngoba manje iminyaka iyaqhubeka le ngane lo balokhu bayayondla cishe ingane na 3 years belo beyondla. Sizokhuluma nawe dade. Angazi uzothini bathini. Fanele zami because egcineni fanele silizwe side lakhe ukuthi yena why engafuni ukuthi nenze i-DNA test. And then uthini ngokwakhe uthi ingane yakho or eyakhe. So injani i-relationship yenu njengamanje nisaqhubeka nisajola nisalala kuzalana nje? Angathi into yethu nje njengamanje isacacanga ngoba njalo masithi siyajabula buye kufikele inkulumo leyo ukuthi sikhulume ngendaba lengane gcine-ke sekhona ukuqhelelana phakathi kwethu sesingasaboni ngasolinye. So ngasho nje ukuthi ayicacanga into yethu manje. Mbukele emakhaya mina mfethu ngiyamuzwa ngiyathemba ukuthi nalapha emakhaya ngiyamuzwa. Into ezosisiza ukuthi siyitholele yena udade wethu asho ukuthi kwenzakalani ngendaba yengane ngabe kamfowethu yindaba futhi yena engafuni kwenziwa i-DNA test and stuff. Then after lapho ke so sesibona sisixazululo sithini ngenhlahla ke nginawo udokotela ongabezela nangeindlela zami i-DNA test ngeke sasize nokuthi ngeke sadingeka nokuthi umfowethu akhokhe nje yabo lento okuhamba ukhanda abangani mina abangani abawodokotela abavuma ukuthi eyimine kanje bengayisupport i-channel ngokuthi into edinga medical health noma medical what bengisiza. Hlala nathi ke sesibuya nodade wethu ngo-part 2 wale ndaba lo. Siyabonga. Phinde ngibingelele bafethu sesiphinde sabuya sibuye naye uAmahle. Azoyizwela ukuthi boyfriend yakhe naye ithini naye boyfriend itholele ithuba lokuthi itshele umuntu wayo ukuthi ithini. Iyangichaza ukuthi ngine couple eseyintsha encane kodwa futhi ngiphatha kabi ukuzwa istory sabo. Amahle yaphila. Yamazi mfethu. Mhlambe usisi wakho, ubhuti wakho, umalume wakho, umshana wakho, Babenganyana. Mfethu. Nangu mawe ngane yakho. Yebo. Amahle ngikubizela uyazi ukuthi sihleli sinendaba yalo mntwana lo khona umntwana wethu. Sifuna i-DNA test nabazali bami ekhaya. So wena manje ufuna manje ngikulethe lapha kubobhuti ukuthi mhlambe bazakhuluma nawe kangcono gcine soyivuma mhlambe le ndaba DNA test. Kade ngangitshela ngandaba ukuthi mina nami senze i-DNA test. Kanti lengane uyithemba ukuthi yakho? Angikuthembi ingane ayifani nengane zabafowethu laba. Hayi kumele ifane nengane zabafowenu kanti yaba ingane. Ekhaya sibamnyama ingane emhlophe. Mina nginjani? Okay, kumele ngize ngifale ingane yakho ayikhiphe esendlini lakho ifane nabanye abantu. Kanti yaba ingane. Ekhaya. Uzwa ngabantu bakini wena. Yabona nje ekhaya sine. Uzwa ngabantu bakini wena ngithi. Angizwe ngabo. Abantu bakini bahlangana kade angitshela ukuthi angifuni lento okhuluma ngayo ngoba ufuna ukufaka ehlazweni mina ngithi ingene ehlazweni mina ngithi kuba ngathi mina manje angikhulakala ukuthi nginengane. Khona. Mina futhi ngisifebe mina indlela othatha ngayo. Indlela ozihamba abangani bakho mangikhuluma nabo. Abangani bami bangitshela ukuthi benihamba indlela engaziqondi. Ndlala emashibheni niyaphuza
niyale nale ubuye etshwaleni uyazi nawe etshwaleni ukuthi kwenzakalani gcina sekwenzeka into ezingaqondakala gcina sewulala nomuntu wena ngizingalala nawe ngamithi so wena bengekho abanye abantu siba u2 sasilala kodwa phela ngangakukadi ngangakufaka icracker ngikucheck ukuthi okay awazi ukuthi lengane yakho anginayisho ngiyoba neshow mase sibuya ku DNA kanjani wawazi ukuthi ulale nami awazi ukuthi ingane yakho kanjani ngeke ngazi ukuthi mina ngedwa ngilala nawe hayibo bengingahlali nawe ahlale sobabini ulala la ulala khona nami ngihlale emlazi ngilethela amakhamera ngoba nakufuna uzongitshela leyo nto la ungakwazi ungitshela kade ngakutshela ukuthi angizwa lento owangitshela yona ufuna ungilethe la emakhamereni ngoba ufunani kahle kahle uzona ufuna bangisize bangisiza ngani wena uthi bakusize ngani bakunqenge usiye ku DNA test babekusiza ngale kathi ulala nami babekhona abantu ngale kathi ulala nami bangazi ukuthi uzaphuma ingane kanje babengekho abantu ulala nami sesiba ukuthi yes masizofaka abanye abantu abantu bafakelana bahlangana apha abantu usizo kuthiwa usizo bolufuna nakubantwana abaningi mina ngikhulekile ukhuluma wena uhlezi ngicika wena unyanyisa wena uyawona ngqondo sulwa ntombazana uyalazi ugcina ungilethe amakhamera ungilethelana emakhamereni hayi ngisanganisa wena ngisanganisa wena yibo hayi cela ukukhuluma hayi hibo wena uyathanda yini ukwenza DNA test angifuni ngoba ngiyazi ukuthi yakhe ingane uzaba neshow inkinga kangithembi ileyo nto engayifuni ngoba angikuthembi ngoba ngazibonela nami ngeke hayi ngoba ngiyazi ukuthi yakhe ingane ndaba ngawuzwa lokho mina umuntu osifazana ngizila akathembi ke akathembi kanjani into engathembi akayisupport wena nabazali bami bayangipressurize ekhaya abaqinisekanga ukuthi lengane yami abaqinisekanga abazali bakho ayifani nengane zabafowethu sile wena bakudlisela ukuthi ungayizwa lento abazali bayidlisa ngane yabo ubalekela ukondla ingane bhuta uyazi lento uphume lento bhuta uyazi uphume ungangena ukhona manje ubize wena ubhuta uzosisiza uzositholela udokotela uzosenzela i-DNA udokotela okwazi awuyithole ingane wena awuyithole ingane ihlulekile mina ihlulekile ngikutshela inkinga lo uyathanda ukufaka abantu othandweni letha ngathi babekhona abantu wale kasulala nami wena uyathanda ukufaka abantu othandweni uzoyihambisa ingane uzoyandini angifuni ngoba uyazi useyakhe lengane angithi uyasiyakha songiphakamisela umoya hayi emsuku uyashaya bafuyakushaya vele ngimshayile wena ushaya mina lo ngiphakamisela umoya manje wayulwa kangaka manje uyangicika unje noma ngimbuza kade akakuvela bene ngimtshela ngithi uyazi ngithi mana mengayeke ukondla ingane uzothini ayeke shuthi ubalekela kona vele angibalekeli kona vele ngizoba right kanjani ko yakhe ingane bathi ke improvele uthi ingane improvele phela improvele kanjani ayikho into esabayo nawe kuphela and futhi angingakufaka cracker mina ngikucheck ukuthi wenzani la ukhona angingakufaka manje hayi wena ushemudlisi owena udlisa abazali bakho tshele uma wakhe yokuma yakho lokho uma output bakho bahlangana mina ingane yami ifana nobut bakho uthi sala wena uyasangana siyefana sonke ekhaya bamnyama ingane yakho kutheni izomhlophe ingane izofana kanjani nobut bakho kodwa sala wena lengane imhlophe ihlukile ekhaya mangibuka mina njani nginjani ngimhlophe wena mhlophe uyasangana nodlisiwe wena umuthi la ekhanda la kufuna ukuphalaza wena mina abazali bakho bayadlisa wethu ngeke bangilahlekisa abazali bami lento abayisho ngayo ngiyambona yabo lo muntu ushintshile hayi akanje lo muntu lo yabo lo hayi angimazi nje afuqamba yini kulisa kangaka into engilisa kangaka DNA test kuphela DNA test inkinga uyazi ukuthi eyakhe lengane and ilonto bengeke ngifune seku DNA kanti ingane ngiyazi ukuthi eyami mina ngihambe ngilala nalo ngimshinga ngihambe ngolala nalo indaba uzothi ungithemba kodwa ngumuntu esifazane ngilala nawe uyangazi ngilala nawe ngithembakalanga angithembakalanga kale sikhathi ulala ingane umphumela lo besinawo njengoba besilala ungangithemba uyinja wena yes uyinja hayi wosesami uyangicika lo uyangicika akekho uyanganyanyisa lo uyangisanganisa lo uyangisanganisa wena vuma ukuthi sihambe nengane so DNA test ukuthi ngiyazi useyakhe ukuthi ngangangeni ngiyazi useyakhe into engenza ngingafunda ukuthi uyazi useyakhe ingane nami ngiyazi ukuthi eyakhe ucela DNA test into elula le DNA test kuphela kwengane kwengane ngoba ngisanganela wena uyangisanganela socela abazalini abazali bami bazohlambalaseka ngithi ufuna ukuhlambalasa abazali bami wena yini kanti yini ufuna ukuhlambalasa abazali bami kade manje sicela ngidumise kabe endaweni ufebe mina manje lento le iyaduma mina ngiyakufuna ukuthi uyiso ngisana nabuti nalabudi hayibo uyisona ntombazana ukhulume nomuntu wakho mncenge uyazi mani ngambani phela musumshaya nawe tatele khona yabona senilahle mayikami yabona hayibo ngithathe ngicela nimi bafethu kanjani ama 2K ngicela nimi uzonginyusela ngomoya ke manje ngicela mfethu ngicela ungasondeli eduze kwakho ngiyacela mfethu
umoya wami masunyukile ngeke ngikwazi ukucontrola ntombazana. Ngiyakwazi ukucontrola. Ngizokwazi ukucontrola. Angithi uhamba nalabo. Sogijima iveni. Sagijima iveni. Ukusangalela ngithi wena. Angithi ufuna ukusangalela. Akuhlanganisa nokhokho bakho. Uzayishiya kwayile ngane le. Leli penal lakho uzalishiya kwayile ngane. Ukuthi sengikhathele lo. Yes ngikhathele uyena naba ubhuti bakhe. Ubhuti wami lokho, uma wami lokho. Lokho ingane lokho. Lo ubalekela ukondla ingane lo. Ubalekela ukondla lo bhuti. Akunankinga nokondla ingane. Abazali bangabana nkinga nokondla ingane. Ukuyilento ukuthi uphila nakho. Umsebenzi uyazi ukuthi umsebenzi. Abanye abantu abayondla ingane kusikhona yondlela. Wena unenhlanhla nje bangavela. Angisebenzi. Imali wena Angiyondli mina uyondlela nawe. Angithi uhulumeni wanginika imali ukuthi lo mebaleka ngikwazi ukondla ingane. Ayifaka kandawo. Njengoba libiza kanje ithinga lengane ungalinelisa ngemali uyithola lapha kusibonelo sahulumeni. Bizela ukujila ngazi lobo babisisi bazokusakana. Ingane abahlanga banengane zabo abazondala. Yabona ke futhi into engibhekana nayo mangikhuluma nalomuntu yabona into engibhekana nayo akafuni ukungilalela. Amasho right. Ngi-right futhi kakhulu futhi into engicela kakhulu lo emoya wami uyaphuka mangibona lo ngobani uyena abazali bakhe uyena abazali bakhe uyena abazali bakhe ingane lokho ingane njalo memela akhiphe into enganeni akafuna ukuyikhipha uzoqala ikhiphe ngenkulumo ngobani kodwa ingane kweyakhe Abantu engizongicela kubona imali uyazi angisebenzi. Proof yana akayazi proof ngesikhathi ekhumula iblue akayazi proof ngesikhathi ekhumula iblue Salala ukulala kodwa phela angikholwa ukuthi ungisanganisa into ezolamla lento asini sekudini no sekubona no so yana kubaza hlaba bona bazalalela babengepha abazali bami ngoba kasukhumula ipheni lami nomsuno nokugona basuka la sekubazali uzokusiza ngalo bhuti omlethela uzangisiza yandlana sifeyo nje ungondlela kugona yena yakhe ingane uyayithemba wakho umuntu wakho uyamthemba kuba nami ngenzeni uyamthemba wakho umuntu okay angithi ubabizela ababhuti lapha babizele nda babe sokuthi bazongisiza bazokusiza ngani ukuthi uvume bakhulume nawe uvume ayikho engizoyifuma mina leso ongiyena bazositholela udokotela mina ngithona wathi wena ingane uzoyenza ngoba la ifuna ihlale kini ufuna ihlale kuba ingane kodwa akayikhokhelele lo silima lo ingane hayibo angiyithembi ukuthi eyami lengane angiyithembi okay angiyithembi eyakho ke ingane ngakutshela eyakho ngiyakutshela ngomlomo wami nesiqiniseko asambe sekwi-DNA angifuni awufuni ngeke nami ngikuthemba mbona ucabango wami ngeke uzushintshe ufuna umshanje angeke ngimshaya ongiyena wena indaba ungilethela ngifuna usizo ufuna usizo usizo ufuna usizo uyasangana lo umdala ngakuzana ngifuna usizo ngihlulekile ukukhuluma nawe amahle asini kubazali bakho angifuni abazali bakhathele abazali bakhathele siyakini ngizofuna angenzi lodwa mina angenzi lodwa uyalazi ngobatshela ukuthi wena ungilethe la yazi wena udinga uboshwa wena udinga uyalazi kodwa iqiniso wena uyalazi iqiniso ukuthi ingane kabani okay ngiyalazi iqiniso mhlawumbe umletha ukuthi azondliwa ekhaya ngona kwekhaya mhlawumbe sime kahle ekhaya ngoba ingakho ungayifuni ngane ubona ekhaya singa cha akho njalo waphuthi tongena no 2 minutes ngishalo ongena no 2 minutes ngabe isekhona no 2 minutes angijwayela lo ayangijwayela ongiyaphuthi ongende kubisa kangani olwiswa yini into encane DNA test ngikhathele ukukhuluma lento kade ngikhuluma lento ukukhathele ngabe siyahamba sokwenza lento kuphele kanjani ngabe siyahamba sokwenza DNA test ngithanda ufuna ngenza engathandi ngobani ngoba uyalazi iqiniso ukuthi ingane akuyona yami ukuthi tongiyeke awemali wabhuti obalethela ufuna kushaya ngala wabhuti uyalazi iqiniso ngeke okay ke bhuti ke uthi nawe la ingane la kuyena yakhe kithi angazi okay ku-DNA test kodwa iyona ezosikhuluma le-DNA test izayiqondisa yonke lento ngoba uyalazi iqiniso ngiyalazi iqiniso ukuthi ingane kabani yakhe ingane awu akuyona yakhe ekabani ingane vele kade ngabona indoda yami engithanda wena ngithi uyinjani uyintshe akuyona yakho ingane ngiyakutshela manje boyilethelana ekhaya yikho nje ngikho nginjani yikho ngine ingakuhlanya boyilethelana ekhaya ingane yahlangana uyahlanya konje why wayisayisa kuphi ingoba ngiyazi ukuthi lo mana wayilethe ekhaya ingane wayena singane kubo kade ngoba vele lo kuba banayo imali angifuni imali yakhe lo vele uyondla ingane wena ngithi banayo imali yakhe angifuni imali yakhe ngifuna imali yakhe abantu bakubo ngobani lo akana ngiprodla imali kama phela kufanele udla imali yami asibopheni ngopha ufuna ukuboshwa ngizawuvula icala ngibambisa ipenalty bopha lo wena uyinjalo wena ufuna ukuboshwa usho manje uthi wena ufuna imali yakho vele ngifuna imali yakho vele ngifuna futhi qaba ngifuna ukuthi ngiyayini akusingane yakhe ngithi akuyona vele ayeke ukuyondla ayeka
yabo le Ubiza video phela ngani izoba ngane? iproof nangelinye ilanga mase yabo mhla ekufake isondlo Yeka video ukona izoproof. vele wena vele Akusingane- ayi akayeka ukona akuyona ingane yakho yeka Mfethu. yeka sisiwami siyabonga besele lokho sicela uhambe angangami ukuthi ngiyahamba Hey, wena kamishini wena ngevele uzokubamba ungene. wena, yes uzobangela ababhuti ohamba nabo laba Wawungevele ungene standard, hamba. ngikwazi bafana. Nyanyiswa inja fast Hamba nawe. athi mase thingana kusiyona yakho uzizwa kanjani Ngiphatheke kabuhlungu ngoba le ngane le sengiyikhulisa iminyaka. obuyithanda Leyondla abazali bami bengiyithanda indodana kimi. Manje ngoba sekukanjena manje sekumele ngisuse uthando lokuba ubaba kuyona. Yabona nje kubuhlungu impela kodwa yena nje ngimfuna la ihambe khona akahambe. hayi mfethu asivali video so khuluma ngekhathe ekhathele babuyele emakhaya ngibukela amahle uvumile ukuthi ingane akusiyona yakhe mase evumile kayikho into esingayenza sithemba ukuthi nala ethi ingane yakhona because ayi mina ayikho into ezokhuluma ngoamahle buyela lapha emakhaya sala nathi nangelinye ilanga ungasuki la sicela niqhubeke ni like ne subscribe Emakhaya TV ingeyakho nawe siyabonga